Melusi kaSkhosana futhi namhlanje ku-algebra sizofunda ngokwazi ukuhlukanisa macala omabili. Ngaphambi kwethu namhlanje kuzovela isikali futhi sizofunda ngaso isikali ukwazi ukuhlukanisa macala omabili wesikali. Njengoba nibona phambi kwethu esikalini sethu sinabo x lapha abakhulu nama-1 kilogram amancane. Abo-x bethu laphayana noma amatshe amakhulu wethu abhalwe ngo-x asazi isisindo sawo ukuthi angakanani, but esikwazi ukuthi alingana namatshe amancane angale esandleni sokudla. Futhi esikwaziyo ukuthi bonke labo x bayalingana, isisindo sabo siyalingana. Futhi okunye esikwaziyo ngalabo x bethu ukuthi nesikubona ngaphambi kwethu ukuthi asisazi kodwa isisindo saso osisindo sabo labo x bangakanani. Ngakho-ke ngizofuna nicabange, nijule ngomcabango ukuthi yini kahle kahle esizoyenza manje ukuthi sikwazi ukuthi sithole ukuthi labo x bethu balingana kangakanani nokuthi isisindo so x ngamunye singakanani na. Njengoba ngishilo ngaphambili ukuthi kuningi osingakwenza. Okokuqala nje okulula mhlambe singakwenza, omunye wena angacabanga ukuthi uma ukuze silinganise isikali sethu noma sithole lwe-x ukuthi ungakanani, esingakwenza mhlambe ukuthi sisuse abo-x ababili or noma amabhokisi amabili sisale ngebhokisi elilodwa elino-x, athi sizame mhlambe masingathi siyasusa laphaya, sisusa u-x wethu ababili nabo masibasusa, but okumqoka nokubalulekile ukuthi akusizi kakhulu kangakho ukuthi sisuse lapha, ngoba isikali sethu into ezokwenzeka ukuthi iside noma icala lika left lizokhuphuka liye phezulu ngoba lisasindi, futhi eluka right noma esandleni sokudla lizokwehla lisinde kakhulu. Mhlawumbe futhi okunye ongafuna ukwenza ukuthi ngale esandleni sokudla ususe isilinganiso esilingana nalamabhokisi amabili angale esandleni sesinxele. Kepha kuzoba nzima-ke lokho ngoba awazi nokokuqala ukuthi amabhokisi lawa ngale esandleni sesinxele alingana namabhokisi angakanani esandleni sokudla. Nakhu-ke okunye engingakwenza ukuthi ngingenze kanjena. Ngingathi mhlambe ngishiye okuthathu ngapha esandleni sesinxele futhi ngiye ngale esandleni sokudla ngishiye futhi okuthathu osandleni sokudla. Noma kanjani-ke lokho kuzokwenza ukuthi isikali sethu esandleni sesinxele nasesandleni sokudla sihlale silingana. Engizokwenza-ke ngizosisusa noma ngizofuna ukuthi ngisuse okukodwa kokuthathu nokukodwa okuthathu ngale. So ngizokwenza manje ngizosusa lokho okubili ngisale ngokukodwa kuloko okuthathu osinakho la, nangale-ke ngizohamba ngiyofuna ukuthi ngisuse okuthathu or noma kukodwa kokuthathu esikutholayo. Nako sikuthola lapho ukuthi amabhokisi wethu la amancane uma siwabala nje laphaya awu-9. Ngakho-ke ibhokisi ngalinye esandleni sesinxele limelwe amabhokisi amathathu esandleni sokudla, ngoba uma sisusa kulamabhokisi amancane awu-9 ngale esandleni sokudla sisusa amathathu amele leliya bhokisi elilodwa, uzosala amabhokisi awu-6, futhi sisusele elinye ibhokisi uzosala amabhokisi awu-3, kanjalo kanjalo ibhokisi nebhokisi siyathola ukuthi u-x umelwe amabhokisi amancane amathathu.